Indlondle nophapha ekhanda kamenzi yaba-ke ulalela lo muntu omemezayo umemeze engathi uyakhala uyalila uthi igula likajama lichithekile lichithwa ingqola endala yakithi wamalandela Inobo Heritage TV zibuya inhlazana. Babukele emakhaya sesiphinde sashaya leso sikhathi zibuya inhlazane nansi inyosi umdletshe okuyiyona ke esihleni zinawo njengamanje igama lami ngumntwana Kinobho ngihamba nenyosi umdletshe njengoba ngike ngasho ukuthi ke zibuya inhlazane zisengwa ingwevu eyifakile seyifakile manje sengaba ukuthi ke abafana basondela namathunga abanye basondele namagula ngoba ubisi sekuzoba insata nakho ke seyifikile ziyakhaya mina ekhaya wena kamsushwana angikubingelele ngikwamukele ubingelele nababukeli bakho. Wayesethi umntwana ngibingelele nababukeli bami. Cha, angibingelela ababukeli nje benkosi ngoba bonke abantu ngabe ngonyama njengoba nomntwana engwengonyama nami yize ngingumdletshe engwengonyama ngithi saba nenhlahla thina uNodumehlezi kaMenzi wasipha isibongo sonke. Yeah. Ukuthi abese ethi mayese bumbe isizwe abese sibiza ngoZulu. Sonke. Noma ngabe ngisengilandi makuthiwa nje baleka Zulu ngeke ngiyeke ukuthi ngiyobaleka isibongo sakwaZulu nami ngidla phansi ngoba noma siyibambe esandlwane awushongo ukuthi yayibanjwe ngomdletshe ngokuthelezi ngoba kwathiwa nje kwakubhekene uZulu namaNgisi. Ngawo-ke nami abenkosi ngibemukela kukho lokho ukuthi egameni lobukhosi silapha kwaceza egazini ngikuthokozela Mageba ukuthi umntwana ayinikelele ithuba mhlawumbe kwabanye liyoba libi kodwa kimi uma ngibuka iminyaka engiyisebenze nengonyama endala kufanele ngabe impela kwabasendlunkulu kekho ongafisa ukuba akawubabaze noma awubuze lo msebenzi umuntu wahamba wahlangana nawo ngendlela. Wena kamsushwana mbukeli-ke lapha ekhaya njengoba ngishilo-ke namhlanje-ke inyosi umdletshe njengoba sesike sathola uma ngabe sivula nje umbhotshozelo sikhipha umlaza sesike sathola ukuthi-ke inyosi umdletshe yafika kanjani endlunkulu isibongo sakaMdletshe sikhonze kangakanani sinaliphi iqhaza sibambile endlunkulu kodwa-ke namhlanje nina bakwaSande Sithebeni njengensonyama ngifisa ukuthi ke sibuke inyosi umdletshe uqala-ke umsebenzi wayo wokubonga wobunyosi isebenza nesilo esebuzileyo isilo mdlokombane wena kamsushwana. Ndaba ezitha ngike ngithi mangijula ngibuke inhlahla ejulile ngaba nayo ngoba lokho nje ukuthi ngiqale ukuyonyathela esigodlweni mhla kuphuma inkosazana yengonyama umntwana uNonhlahla yogana eMandebeleni into enkulu leyo Kakhulu. ngaphinda futhi ngaba nenhlahla ukuthi ngonyama uMiganwa uNdlunkulu uDlamini oyena Ndlunkulu omdala laphaya enaleni kwaKhetha ngaphinde futhi ngaba yingxenye yalokho ingakabekwa nasesihlalweni. Uma-ke ngibuka ukuhamba kwami nengonyama noma into yokuhamba nengonyama ucishe bazathi ulele uyaphupha ngoba uyayibona usuyolala ukuthi usephambi kwayo nje noma usalinde ukuthi iphumela fana nje kuzophuma isilwane. Kodwa akangibuyele lapha-ke kuthenini Mageba umsebenzi engawubona ukuthi ingonyama ekubekile enhliziyweni yayo engikwenzayo kodwa-ke kwaba nombandela. Uma kuyolotsholwa umntana enkosi kuthunyelwe ekhaya lapha eMdletsheni kuthiwa akuzocelwa mina
imina okufanele ngibike inkomo esiyeswazini ngoba uDlamini kakwazi ukuthi angabika lezi nkomo ngoba eswazini kukubo. Sindazi. Lapha-ke cishe-ke ngiqala khona-ke impela ukubhekana nobunzima-ke lapho. Ngingedwa qoba. Yase-ke ithi akuyongenwa esibayeni, kwangenwa esibayeni. Yayisihamba nami nje ngichusha phakathi kwenkomo yayisikhomba inkabi ebomvu, yathi nansi inkabi ozobika ngayo. Ungicelele mina ukuthi mina liqobo izisho yona. Ngihamba nabo laba baphele abahambisa iy'nkomo kanye nesizwe kanye ney'nkomo. Lezi inkomo-ke usho ukuthi njengoba ziphuma ziye eswazini nje ziyoqinisa ubukhosi bawo amakhosi akwaZulu. Yabona ukunikwa lowo mlayo nami ngakapho ukuthi ngangiyibona ukuthi ngubani kwakunzima, kodwa-ke ngakwazi ukuyibika ngendlela engibona ukuthi nayo iNgonyama iyeneliseka ngoba ayisolanga lutho. Sindazi. Nalapha-ke seyiphuma-ke iy'nkomo seziyongena leswazini. Yathi-ke ekuseni nje la kubo-10 angihambe noMntanenkosi eyobingelela isilo esimzalayo kwiNgonyama uSobhuza wesibili. Okwakuyinto enkulu leyo, kwakuthiwa inkosi uSobhuza ilokhuya wesaba ungazi noma kuyawubanjani. Kwathi-ke ma-ke ngiyongena kwalo bamba lapha iy'nkomo zakhona khona. Mangena nje-ke ngoba yayishilo iNgonyama ukuthi ngiyophakamisa ukubonga bese ngibonga uyise oyizalayo uBishop Gaba. Nangempela-ke ngezwakala sengisho Silo simaduna ezabakatshana menezwe umzwili abesala siniswayo bathi maZulu. kusho ukuthi yezwe iNgonyama uSobhuza wesibili ingaphakathi endlini esitezi sayo. Yayisiphuma nje, yathi nje ukuphuma yayisibona ukuthi yayisibona umntanayo, yayisibuyele emva. Kodwa ngase ngiyibonile nami isilwane okwakuthiwa kasibona. Kwaba kukhulu-ke ukwenza lowo msebenzi ngoba kwakuyinto enkulu ukuphuma kwaZulu. Ngiyongena kwelinye izwe ngangiqala ngalelo langa. Ngaqala nalapho ukuba nepassport ngo-1977. Konke-ke ngisho ukucaca koMntanenkosi-ke ngakubona. uNdlunkulu wakwadla amahlahla ngibangabikho ubaba bayihamba nomuntu. uNdlunkulu yena uMntanenkosi kanye noNdlunkulu uNdlovu, noNdlunkulu Mchiza, noNdlunkulu Mafu sengikhona la. Engingeke-ke ngikwazi-ke yilokhu ukuthi iNgonyama mayizoqala ngo-1999 iya e-America. Ukuthi-ke kwaba kanjani, kodwa kwaba khona inkulumo ethi inyosi ayibe khona. Kwakhona abathi awu bezwa ngani abelungu ukuthi inyosi Siyabonga. lase lithi igama cha. Kuba abelungu labo kufunakala kibe khona into abangayizwa, abangayazi ukuthi ichaza ukuthini. Iyona nto-ke ebankulu-ke leyo ukukhomba uhlobo ubukhosi bunemfihlo. Ngaqhubeka-ke impela-ke ngahamba neNgonyama-ke lapho yayehla khona ngibonge. Wezweni lo uyankomoza kodwa Zulu phambi koba ikhulume ngibonge konke nje-ke ngahamba ngaze ngayobuya e-America iqoke mina. Kwaphinde kwavela uhambo luya eRussia nakhona kwaphinde kwathiwa ihamba nami. Okwakuyisimanga-ke ngangazi nanokuthi ngangicabanga ngithi ngiyoke ngigibele indiza ngihambe kuze kuphele umhlaba we-Afrika, kuqhamuke ulwandle nalo luze luphele kuze kuqhamuke umhlaba ongale. Angangazi ukuthi kuyoba njani. Angiyazi-ke le ngilozi-ke yabe isingiholela kulokho-ke. Amazwe-ke amaningi-ke iNgonyama-ke iwahambe nami umntwana nje-ke
enginaye nango-2017 isikhiphe nomntana enkosi wayekhona. Nango-2019-ke sekuye yona uqobo, kanti-ke Impela sekuhambo sasikho. lwayo lokugcina olwabaluleka kanjalo nalo ngokuthi kwathi uJulayi 27 waqondana sikhona eNgilandi usuku lwayiNgonyama lokuzalwa yalugubhela eNgilandi. Lokho-ke impela kusebenza neNgonyama kwangithatha isikhathi eside, kwaze kwafika-ke ukuthi ngiyaphenishina, okuthiwa-ke impesheni ngesiZulu. Ubuya namajoka. Kanti yayisike yasho iNgonyama ukuthi engazathi ube uyazenzela ngabe inyosi ibingayithatha impesheni. Cha, kangangakunaka-ke ngayithatha-ke ngo-2020. Kwathi ngo-2021 kwafika-ke ucingo ukuthi ithi iNgonyama angibuyiselwe, babone ukuthi benze njani. Yakhuluma no-DG uMama Mkhize, udokotela uMama Mkhize ube u-DG. Abuyiselwa-ke ngiyitshela ukuthi emini iNgonyama isajabulela ukuthi ihambe nami njengoba ibihamba nami. Okwangimangalisayo-ke kwaba ukuthi kwenzeka lokho ngo-31 Januwari, ngaqala mhla ka-1 Februwari ngaqhubeka, kanti mhla ka-12 Mashi iNgonyama izokhothama. Njengoba sikhuluma nje lapha namhlanje kumhla ka-11 okuyusuku-ke lwakusasa eyabe sikhothama ngalo. Sisekhona lapha nje umsindazo mhlawumbe sibambe kancane ngoba ngiyafisa ukuthi umsindazo ke siveze nje kumbukeli ekhaya ukuthi ngoba sisazothinta la esimeni esibuhlungu sokushonelwa ilanga. Kodwa ngifisa ke sibuke nje la ukuthi uma silalele iy'nhlamvu kuphinyiselwa iy'nhlamvu uma kubongwa yona iNgonyama uNdlokombane, kukhona la uma ngingacaphuna nje uthi ulotsholelwe ngehhema emdletsheni kwaze kwayelizela umama Mthetho wathi yangena inkosi ekhaya. Ngiyafisa msindazo ukuthi usichaphazele lapho ukuthi noma singeyikho ukuthi sicaphuna nje iy'bongo zomdala, kodwa mhlambe indikimba nengqikithi lapho ukuthi kushoni. Yini ukuze uthanda lokho ngoba kwakuluma kithi emdletsheni. Kodwa-ke cha, ake ngiye nje-ke lapho ngoba kodwa kusho kufanele ngithi ukuyiqala-ke ukuthi njengoba silapha kwaCeza, ilapho iNgonyama uDinizulu yahlala khona isikhathi esingaphezu kweminyaka 2. Ilapho iNgonyama yaphaka khona ikhona zonke izimpi, ngoba yaphaka eyakwaNothengele esikhaleni soMdende kushumayeleni, yaphaka eyaseTshaneni, yazophaka eyakwaCeza, yazophaka eyakwaNduli. Lapha-ke emva kwempi-ke yakwaCeza kwabe-ke sekuba khona lokubulawa kukababa mkhulu uMsushwana kaMfusa, ebulawa-ke lokungana ubukhosi bakwaMandlakazi. Uma-ke sebulewe uMsushwana-ke phela ngifuna ukuthi iye laphana ey'bongweni seniyizwa kahle Zulu omnyama ondlela zemhlophe. Ithi-ke iNgonyama uDinizulu, awu pho mase kwebulala uMsushwana bakwaMandlakazi ngabe ngisahlala leni lapha ehlathini, noma ngizise umntwana waMandlakazi amane abulale mina. Yahamba-ke nangempela-ke yayolwa leyo mpi-ke iyokhalisa isililo ngoba ubule uMsushwana kaMfusi. Akekho omunye wake wayokhalelwa, kwaphuma iNgonyama uqobo yayokhala ngoba iyolwa nalabo. Konke ukuhlupheka kwenkosi uDinizulu iboshwa-ke kusukela la. iNgonyama-ke sekuthi kuzelwe sona isilo lesi esikhona manje. Indlulamithi yamakhosi silapha yanenhlwathi emzini wakwaSibiya. Uma-ke isilo silapha-ke sesitha kuyobikelwa owayebambile njengebamba ubukhosi emdletsheni okwakungumfowethu uMhlomiseni kaNtamnene. Lapha emfanele. Lapha emfanele. Uyafika-ke usethi-ke abafana abathathe nanti ijongosi nje alitheniwe nakuthema, baliqhube balise lapha iNgonyama ikhona. Mayifika-ke iNgonyama laphana ithi nithunywa ubani, bayasho uthi lethani lenkomo. Yebo
iyo yodwa yini lenkomo. Mm. Abafana bangundaze bethi hambani niyibuyise zonke niyifake esibayeni. Mm. Kanti-ke isithukuthele yafika ekugcineni imvubu yomhlaba. Mayifika laphayana, awu, nazi inkomo esibayeni, yavele yagalela ngesibhamu enkulu inkomazi esengwayo. Yalala phansi inkomazi yanqashanqasha. Ukuphuma kwakhe umama kaMthethwa, hhayi ukuthi wayekikizela, wayekhala ethwele imikhono ekhanda ethi hawu kodwa Mdletshe ngabe ngakungenani lapha ekhaya kungabulawa inkomo ekuyiyona iy'ngane Ecapha isibhamu-ke yathatha imoto yahamba. Ithi-ke manje sikhuluma ithi kuleli likaMsushwana, kuleli likaMfusi nginganikwa inkomo enamasende mina. Futhi angezi nokuthi azoshweleza athi nje kayiqhutshwe ngabafana. Ukhokho wami aze waboshwa wadingiswa edingisela ukuba ayezolola umsushwana kwaNdlovu. Yilapho-ke ngithi-ke angikuveze lokho phela ukuze kwazeke ukuthi hhayi ukuthi yamane yacasulwa ikwedelelwa emzini kaMsushwana kaMfusi, lona owayolwelwa ukhokho wayo. Ngoba lela laseMdletshe lalengasekubabikho phela ngoba kuthiwa uMandlakazi ayesebulela inkosana kaMfusi uMsushwana wayeselidlile lonke leliya laseMdletshe. Yeah. Yayidinwa yilokho ukuze yenze lokho, hhayi ukuthi yayixhwalile, kodwa yayifuna ukuqondisa umlando ukuthi kuqondakala Kungakho-ke Mdletsheni kukubi. Kungakho-ke Ngomane nami ngiwubuzile lo mbuzo ngoba ngifisa ukugqamisa ubumqoka neqhaza umuzi waseMdletsheni olubambile kulo mbuso nakulesi sihlalo sakwaZulu. Mbukeli lapha ekhaya njengoba sengishilo, zibuye inhlazane ayisengwa yimi, ayisengowuyo umfana kodwa ayisengwa ingwevu endala. Ubaba Inyosi uMdletshe, ubaba uBuzetsheni. Mina-ke ngibambe ithunga ngoba nawo amathunga anamhlanje awasafani imisindazwe namathunga akudala. Leli lalingalibanjwa nje ingane elakhiwe ngumuthi. Sekuthathwa nje ibhakede elifana nebhakede nje elingenza noma yini. Kodwa-ke mbukeli ekhaya sikholwa ukuthi-ke uyalithokozela uhlelo lwakho olumnandi kakhulu. Msindazwe, sibonile uhambo olude oluthathile noMdlokombane Vudla amadoda. Kwaze kwafika isikhathi esibuhlungu la sonke njengoZulu sawelwa uphahla endlini sihlezi lashona ilanga. Mhlambe umsebenzi owawenza kuleso sigaba Msindazwe, angikholwa ukuthi khona omunye umsebenzi omkhulu njengaloya osawuphinda uwenze empilweni yakho. Mhlampe akusichaphazele wena kaMavukefile ukuthi imuphi umuzwa owaba nawo wena siqu sakho nje njengendoda yakwaMdletshe ukuba ingathiwa iphethe umsebenzi omkhulu kangaka uma ngabe sekubuza ingonyama. Ndaba ezitha wena Wesilo, nabantwana bonke baseNdlunkulu neNdlunkulu, makhosi esizwe sakwaZulu, uZulu wonkana. Ayikho into engicabanga ukuthi njengoba umntwana esekawalinganisa engangicabanga ukuthi mhlambe ngiyoke ngiyibone noma yenzeke efana naleya. Isilo saye saba nokudunguzela impela nje iy'nsuku ey'ningana ngalesi simo se-COVID. Kodwa mhlambe ngayiqala lapha ekuthenini usuke engagcina ngalo ukuyibona emuva kokudlula emhlabeni komntwana owayewumhloli wey'kole wasemathongeni kanye noTomseni owayephethe uThinathu. Kunjani? Ngayifica ngalelo langa ikhombisa ukwethuka. Wawuyibona-ke mawuyazi mayihlezi esitulweni ibihlala izinze, kodwa ngalelo langa ngayifica ngabona ukuthi ithukile. Yathi yambiza umfana, yathi lo mfana umntwana bengiqala ukumbona lapha nje ngijabulela indlela engizwe ngayo ukuthi unolwazi oluhle ngayo.
yathi ukuthi uMseni-ke angazi ukuthi ngamchaza ngimthini, ngisho nje abantu yababalulayo sebepheleleka abantu bayo. Mina nje ngakubuka ngalelo ngabona ukuthi ungathi iNgonyama yabisi inikele kufeni, ngoba ngokuphela kwabantu bayo ngayibona ikhombiswe ngathi ithemba lilahlekele noma isiyibuza ukuthi konjwa yona uma uNkulunkulu eyigcina manje isiyotshalwa ngubani. Ngathi kwaba khona lokho, ngathi khona kwaba khona lowo mthandazo njalo uyayithandazela wona. Kuthi-ke nje-ke iy'nsuku khona sezizimbi, thathana kusa nje kwase kushaya uNdlunkulu uNdlovu wakwaLinda uZulu, wayelokhu ekhona ngaseThekwini. Ngalibona nje ucingo ngo-5:30 ngoLwesihlanu. Cha, ngase ngilubamba. Yathi nje iNdlunkulu, Baba uMdletshe selisilahlile. Yabona-ke angizwanga ukuthi ngathi-ke Ndlunkulu ngagcina lapho, ngayeka ucingo laphana ngaphuma egcekeni, ngeke ngisho ukuthi ngathini, ngithini, kuphi. Kwaba nzima kanjalo, kodwa ngathi ngibuza umbuzo nje kwafika ukuthi angishayele umntwana umbonisi kuwo lobo bunzima. Ngathi mntwana umbonisi, sekuzwakele, uyisiphi isigodlo okugonqelwe kuso? Wathi-ke kwaKhetha uMthandayo. Ngathatha-ke imoto khona lapho, ngaze ngayongena esigodlweni kwaKhetha uMthandayo. Hhayi ukuthi ngafika-ke ngizothi kangazi, ngangena nje sengibonga yona iNgonyama. Sekufike nje ukuthi sekufanele ngiyomemeza yona esigodlweni kwaKhetha, ukuze umoya wayo ngoba vele isisemoyeni, ngiwuhlanganise nawo wonke amakhosi. Ngakhuluma konke engingakwazi, kodwa ngayixuba namakhosi onke akwaZulu. Kwenzeka lokho ngoLwesihlanu. Kwaze kuthiwa-ke engathi kuyahanjwa kuyiwa khona iyalandwa, cha, ngeke kusalunga, kusale sekuyiwa ngokusasa ngoMgqibelo. Igama-ke lathi akekho ongathinta iNgonyama, inyosi ingekho. Isizathu-ke sangenza kuba-ke hambe-ke nami kwathi-ke mase ngithi awu cha, umncwang akabe khona inyosi umncwang, ngoba iNgonyama besibonga naye noma ayesebemkhipheke ngakho kwempesheni, samthatha umncamo sahamba naye. Engangingakaze ngicabange ukuthi ngiyobona iNgonyama isithule, angakaze ngicabanga. Kwathi-ke mase kuthiwa siyoqala khona ewodini lapho ebikhona-ke sikhulume lokho nje, umuntu okwakufika ukuthi phela namhlanje sesizohlanganisa nogogo bayo. Awungeke ukwazi ukuthi wawuthini, kodwa kwathi manje siphuma-ke impela sesisemoshane sebeyikhipha-ke, awu wabona lapho ukuthi kunzima, kodwa nje-ke yayiphumule nje sengazathi nalapha sebeyigqokisa laba basemoshane. Kwangazathi izothi nje ningenzani bafana? uNkulunkulu-ke wanginika leso sibindi-ke, kwathi-ke ma isigqokisiwe-ke yafakwa-ke kuyindlu yayo leyo-ke, sekuyayongeniswa emotweni. Ngathi-ke nami ngibukele emotweni engangize ngayo, ngezwa nje izwi lomntwana uNombuso wakwaKhetha uMthandayo, yena emdala. Wathi, uphi ubaba uMdletshe? Ngathi indaba ezitha. Wathi kuthiwa ngena lapha emotweni. Ngabe sengiyongena kuleyo moto, kwaba ngumshayeli ngapha, kwaba yimi-ke ngapha. Unomphelo ukuba ngaze ngayoyehlisa kwaNongoma lapho eyayisazophumula khona. Ngavuka-ke ekuseni ngakusasa ngesonto, ngaphikelela khona. Kwawukuthi nje sekusesigodlweni lapho mina sengifike ngingene ngibonga amakhosi. Uma kukhona abanye ababelaliswe kuleya moshane, nabo bazizwa benenhlahla lokho ukuthi kumenyezwa amakhosi njalo ekuseni belapho. Kwaze-ke kwaba-ke usuku lwangoLwesithathu-ke sesiyithatha-ke eyokugcina-ke siya kwaKhetha. Kwenziwa konke-ke, ngaphinde-ke futhi ngabuyela-ke kule moto-ke isihamba njalo-ke lapho engawabiza khona amakhosi nje lokhu kusuke kwaKhetha, ngaze ngayofika khona emakhosini eMashini, lapho kulele khona uMqwalajuba kanye noBishop Khala. Yehliswa-ke kwenziwa konke-ke, kwaze-ke kwayofika lokho ukuthi sehlukane, ngoba yona isingena endlini yayo yokugcina, ngasala-ke phezulu. Kodwa lowo msebenzi awukho, umsebenzi owawunzima
njengalowo engangakaze ngicabanga ukuthi kuyoke kuthi lapha emva kwami vele yayihlala emva kwami mangithuke ngaba semotweni le ehamba ngayo, kodwa ngangazi ukuthi kuyothi nalapho isithule ibe lapha emva kwami. Kodwa mina okwami sekufanele ngikhulume namakhosi njengokuthi sengiyayihola ukuthi ngiyiholelaphi nami kangazi, kodwa-ke konke uNkulunkulu wanginika isibindi sokukwenza labezi. Msindazwe, cishe bonke abenkosi, bonke abesilo bayazi ukuthi iNgonyama uMdlokombane yakunikeza ilungelo negunya lokungena emsamo waseNdlunkulu kube wuwe wena kaMavukefile obika imikhosi, obika zonke izinto, okuxhumanisa iNdlunkulu namakhosi onke. Mhlambe lokho nje kukodwa Msindazwe ungathini ngakho? Kwakufikela kanjani? Wakwemukela kanjani? Mhlambe azibanga nibikho iy'ngqinamba zokuthi kube khona abantwana abenkosi abangemukeli kahle ukuthi umnumzane wakwesinye isibongo kube uyena osengena aze yodlula emaguleni, kube uyena okhuluma nomsamo weNdlunkulu. Msindazwe. Ngicabanga ukuthi Mageba ubunzima baba bukhulu, kodwa okukimi okwakubhalwe kimi namanje okubhalwe kimi ukuthi izwi leNgonyama kekho onelungelo lokuliphikisa, ingakho kuthiwa ngumlomo ongathethi imali. Msindazwe. Kodwa ukuze ngingene ngifike kahle kulokho angibuye ngize lapha ekuthenini-ke uma iNgonyama iqala uzofika lapha kwaCeza ngo-2021 wayesaphila ubaba. Kwathi ngo-2022 ubaba-ke wahamba emhlabeni ongizalayo. Kwaze thuke hhayi labo 2022 engibakhuluma 2001 2002 ubaba wahamba emhlabeni. Kwase kuzothi-ke ngo-2003 yaqala uzokwenza inkonzo lapho esikhona. Ngalelo langa-ke lapho eyabe isithi-ke khona njengoba le ndawo yayibhekwe nguMavukefile, ngikhuluma amazwi ayo ilapho. uMavukefile-ke wahamba emhlabeni yabhekwa nguSombili. Yathi-ke uSombili-ke kasekho enimazi nonke. Namhla-ke sengithi sekuyobheka umntanakhe lo okimi. Ongenza ngiqale lapho-ke Mageba ngenzela ukuthi ngo-2007 ngoba ngeke ngenza imisebenzi phela 2004, 5, 6 2007 ngabe sengihlanganisa-ke phela ukuthi-ke ngithatha amaguqa amabili ngiye komukela lokhu esengunikezwe iNgonyama. Labantwana bonke-ke basegazini lonke lalikhona, lonke ngisho lingaphesheya kodwa-ke hahamba-ke saya eNdlunkulu. Lapho-ke yabeke lesi simemezelo sisenza-ke impela-ke ngaphakathi esigodlweni. Yathi-ke namuhla umdletsha kaseyiyo inyosi nje kuphela. Inyosi sekuwumncwango, sekuwuNgoxo. Umdletshe sekuwuyena oyokhuluma emsamo lapha ekhaya. Vele kwakade kwenzeka ingibize ithi kangikhulume, kodwa-ke ngaleli langa yakumemezela-ke kwabenkosi. Kodwa-ke ngalokhu kumntwana sekushilo babethanda ukuba nakho-ke lokhu ukuthi sengazathi akufanele kube njalo. Kwase kuthi-ke nami ngokuthanda ubunto ngathi ngihlawumbe abantwana sekukabi. Kwase kuthi-ke kuphuma umntwana untombi untando yenkosi kwaKhetha. Ngase ngithi-ke cha kube khona umntwana oqala akhulume kuqala phambi koba ngibonge. Cha hhayi-ke bahihizwa sezegcine ephuma kumntwana umuntu othize uMgeyana. Sindazwe, sikhuluma la ngokuthi-ke iy'nselelo ey'velayo uma ngabe uMsindazwe esewuthatha lo msebenzi ukuthi uyena osezongena akhulume nomsamo waseNdlunkulu.
nakho siyabona uma kuzophuma inkosazana yenkosi, umsindazo esebiza umntwana ukuthi kube uyena owandulelayo bese anduba yena akhulume. Kodwa-ke manje ngifisa usibeke-ke msindazo ukuthi mase kufika ebhubesini kufika kanjani lokho? Cha, ngithokoze indaba njengoba ngishilo ukuthi alola wakwakhetha umthandayo uphuma umntwana untando yenkosi. Msindazo. Cha, ayishongo lutho ngalelo langa. Yakwemukela nje ukuthi akhulume umntwana asho ukuthi Ngokwesigaba sakhe. kwenze ukuthi bese-ke mina-ke ngikhuleka-ke sengibonga amakhosi. Lapha-ke ngiqala khona ukubhekana nenkinga. Sekuthi-ke mhla kuphuma umntwana uThandeka laphaya kwaDlamahlahla eyogana kwaMthiyana. Sekuyangenwa-ke kuphunywe ngale ihubo-ke kuze kuyongenwa esibayeni. Mase kusesibayeni-ke wena weNdlovu noNdlovu bayede sengicela-ke umntwana ukuba ube khona kusho. Yathi nje weMdletshe yithi esathi khuluma namakhosi. Msindazo. Nawe usuzothuma thina futhi uzokuganga wena. Qhubeka nomsebenzi. Hhayi-ke kwaba-ke ilokho-ke nami-ke ngikubekela lokho ukuthi bazi abantwana ukuthi ngempela akusiyona into okwaba nje yinto yami. Kodwa isisho lokho-ke angiphindanga ngafisa ukuthi ngingabuye ngithi akube khona oqalayo selibhonge ibhubesi kanjalo ibhonga esikolweni. Iqhubeke-ke impela-ke ngonyama isebenzisa lokho, kodwa kumuntu akakugcizelele ukuthi lokho esengikushilo ikuthembeka, ikuhlonipha, ikulalela. Msindazo. Vele ingonyama ayikhulumeli yona namakhosi. Msindazo. Vele kufanele kube umuntu okhuluma namakhosi. Ingonyama ikhuluma namakhosi abantu bengezwa nami ngingekho isho lokwayo. Kodwa mayisithi-ke akukhulume inyosi, inyosi uma fanele iguqe phansi ngamadolo, iguqa phansi ngamadolo, iguqela amakhosi lana ekhuluma nawo. Ingonyama uma ikhuluma yona ayikwazi ukuguqela amakhosi ngoba nayo iyingonyama yizi ukuthi ikhothama kuwo ngoba ayizele, kodwa futhi akukho ukuthi usungayifica impela iguqe phansi ikhuluma ngamakhosi. Umuntu okufanele aguqe phansi. Umsamo-ke wanoma yiliphi ikhaya ucishe uphathwe yilowo enimethembayo. Ngeke niwuphathise umuntu eningamethembi. Kodwa-ke ngikuthokoza kakhulu ukuthi ngike ngakuphawula sekukhona okunye obekwenzekile ukuthi sebethanda ukubeka ukuthi hhayi nalapha nje ingonyama endala ihamba kwakuba khona ukuthi mhlawumbe imoto yengonyama ishayise. Cha, ngikulandulile lo. Ngakulandula impela ngeqiniso ngithi cha, mina lokhu ngaqala ukuyicelela nje ingonyama isiphuma ngicela nje impela akakaze nakanye kube bikho nje ukuthi kwake kwashayisa imoto yengonyama. Uceliwe nje kahle akukaze kwenzeke. Ngisho khona emazweni akakaze kuthiwe sekube khona ukuthi ingonyama kuThekule ephesheya kwakhona ngisho ukuthi nje imoto yayiyathinteka. Ngathi kwaqala ukuze kube nokuthi kushayisana iy'moto ngikhona. Okubili kwenzeka imoto ithintana kodwa ngangekho. Okwenzeka ngikhona kwakusuke lapha ekhaya. Imoto yembuka ingenhle yasifika-ke isifakwe egaraji. Uma-ke isiyothathwa futhi ukuthi ayikakalungi, kwase-ke kuba nemoto abayiletha e-BMW. Kwase kulandwa izitsha lezi ey'fufusa zafika izinja nje zanuka nje emasontweni aphambili kanti kuvuza i-brake fluid. Yabuyiselwa eceleni leyo moto. Kwase kuba iMercedes enye eyalethwa
lapha ngifuna uba kuhlukane ukuthi ayikazi imoto ephume nayo ekhaya ubikiwe ithinteke leyo moto asiyazi ukuthi ayikade igibele bani kwathi-ke mayisendleleni-ke kanti kunomuntu ohamba ongakhanyisile kwathi lo i-lead car engeyokuqala bese kuba yile ephambi kweNgonyama wabhlika kabi loya wabhlika kabi lo kwase kuthi lo i-backup yayisithinta imoto le iNgonyama athi kwenzeka ngalelo kodwa imoto okungaseyiyo ephuma ekhaya ebibikene yebo obekubikwe kuyo ngamazwi kaphelele kuyo yonke leminyaka akakaze mina ngicelele iNgonyama isiphuma esigodlweni bese kuthiwa kwenzeke ukuthi akukaze kwenzeke kuphume kubikiwe yingakho-ke ngifisa sengazathi lo msebenzi kungebe njengomsebenzi abantu abagcina bona bebona sengazathi mhlawumbe usuke uyibukisa nje wena noma mhlawumbe usuke ubanga nje umsindo iwona mthandazo wakwaZulu ukukhuluma namakhosi kufanele ube sesigabeni nasesimeni sokuthi ukhuluma nobani kodwa futhi uqonde ukuthi uma iNgonyama kuthiwe iyaphuma esigodlweni kufanele ufike wena mhlambe kusasele isikhathi esingekho ngaphansi kwa-45 minutes ngoba kufanele ukuwabikela amakhosi uqede usabika bese kuthi mayisike isiphuma usekuphuma ikhwama sesiya emotweni ubuthi uyakhuluma-ke lapho ukhulumela ukuthi iyozi yongena emotweni uthi wena wendlovu nendlovu ingena emotweni naphambili ma ufika wehla kuqali uthi makuvulwa isivalo uthi wena wendlovu nendlovu bayede ukhulume kodwa uyaqikelela ukuthi uphume ekhaya yiphi iNgonyama oqale ngayo ukuze uqale ngayo yiziphi izathu ezenze lokho ngisho usubuya kufanele wazi ukuthi wawuqale ngayiphi iNgonyama hhayi ukuthi uvele usho nje isinoma ikanjani ngalezi izathu kufanele ube nokuthi lapha emqondweni uma inkomo zeluswe ngabafana abaningi ziyangena emasimini ziyodla ukudla ngoba nalothi nalothi ahambe wena manje-ke le Ngonyama usuke uyibize ekuqaleni yona usuke uyethwesa umthwalo ukuthi ayithwale le Ngonyama bonke-ke laba abanye belekelela yona nayo-ke kufanele ube nakho emqondweni nasemlandweni ukuthi iNgonyama eyaphila kanjani yaphila ey'meni ezinjani yanqoba luphi uhlobo lwezinto uma iphuma iNgonyama namhlanjena ibhekene naluphi uhlobo lwezinto kufanele kuphelele lapha kuwe ube semqondweni uma nje angenza nje umfanekiso ukuthi ma ufuna ukuthi iye ngoxolo lapho memeza umsimuthi ovele ngesibhakwathi uma ngesinamaqhadazi ma iye kwabamhlophe isilomphana kodwa ma sekuthiwa impela iya enhlanganiseleni cha ilembe kube izulu eladuma obala kube umamonga cha lapho usuke umemeza ihonga zokugcina lapha ma uzomemeza umqwalajuba umemeza ubhusha amakhosi aphola lawo angakaze alwempi konke lokho kufanele ube khona enyosini yazi ukuthi yenzani iyenza kanjani ibonga amakhosi iwabonga kusiphi isigaba kodwa nje umthandazo omkhulu wakwaZulu ukhulunywa namakhosi okuwa yikhona okwaqhubeka yaqala ukuzimpi yakwaZulu ithandaze la kwaceza ngo-1888 yayiqala ukuze kubongwa amakhosi kuphinde bese kukhulunywa noNkulunkulu owadala amakhosi iNgonyama uDinizulu eyaqala lokho konke lokhu bekukhulunywa nje namakhosi akwaZulu kuphela noma kuphakwa impi noma kunesifo noma kunani nje embi noma selibalele uyobikelwa iNgonyama ithi khuphukelana ey'ntabeni kukhulunywa nje namakhosi lalini izulu ngoba angamakhosi nje anikwe uNkulunkulu lamandla okubusa ngaphezu kwey'ntaba nangaphezu kwabantu babengasuki nje abantu bakhuphukele ey'ntabeni bengambikeli umnikazi wey'ntaba kwakubikwa eNdlunkulu kuqala besithi-ke
cha, khuphukelana ey'ntabeni. Mhlawumbe-ke nayo-ke ikhuphukele kuleyo ntaba eseduze kwayo, kodwa igama liphume kumnikazi wey'ntaba. Ingonyama ngumnikazi wey'ntaba, umnikazi wesizwe, umnikazi wabantu, umnikazi-ke womhlaba wonke. Ngeke ngikhale nje ngithi awu, angizwa kahle uma kuthiwa Indian Ocean lapha eThekwini. Ngithi iphi iZulu Ocean? Ngoba phela Indian Ocean shuthi ulwandle lwamandiya. Ulandle lwamandiya. Kodwa lapha thina sazothi ulandle nje lwey'thululu. Ulwandle lweNgonyama. Ongenani akubalwe amamitha noma amakhilomitha uthi usuka la usungathi-ke Indian Ocean mase kulapha, kodwa kube khona into zeZulu Ocean kusuka emngceleni wamaXhosa kuya emngceleni weMozambique. Lolu ugolu ngapha akube iZulu Ocean. Shuthi-ke iy'fundiswa zakithi zafanakala zisebenze omkhulu umsebenzi. Ayingabikho indaba ye-Indian Ocean lapha. Shuthi sisaqhubeka khona Msindazo ekutheni siqondise umlando kahle ngoba akwazi ukuzotuswa esinye isibongo kwesinye isibongo. Ingakho neNyosi Mdletshe nje iney'nseka zokuthi le Indian Ocean le futhi ngabe iZulu Ocean. Sithokoza kakhulu nokaMsushwana, kodwa manje uma sibuka umsebenzi wobunyosi akuyona nje into umuntu engalala avuke ngakusasa eseyiyo. Ngokubuka kwami uyazalwa nje esiswini bumama ukuthi noma kusuke kungakazeki, kodwa ngokubuka ngilandela ngiyabona ukuthi into ozalwa nayo ubunyosi. Kodwa manje ngoba inyosi ayiphili esiqhingini, iphila phakathi komphakathi, iphila phakathi kwabantu. Abantu baney'ndlela ezehlukeneyo Msindazo zokuy'phatha nekwenza izinto. Mhlambe uma sibuka njengoba iy'nyosi sezathi nje cithi saka, uma ubuka-ke njengenyosi endala ewenze kahle ngobuqotho, ngenhlonipho nangobunono umsebenzi wokubonga amakhosi, mhlambe ungathini umuntu oqubukayo nje ovukayo manje othi naye uyibona eyinyosi? Iyahlupha leyo nabesilo ndaba ezithe ngoba mhlawumbe umuntu angabona ukuthi ikuzenza ngcono. Sindazi. Kodwa engifisa ubakwazeke, mina ngaba nenhlahla ukufika esigodlweni kusekhona abantu abaqondisanayo, Sindazi. abakukhuzayo, kodwa kusho ukuthi babesazi ukuthi yini lo yenzayo. Sindazi. Cishe ngibona engazathi sekukhona isigabanyana sokuthi akube ukuthi nje ngiyazi kodwa kungabi bikho ukulalela ukuthi ngempela ufanele ikwenza kanjani uma wenza lo msebenzi wokubonga amakhosi. Kodwa-ke bese ngibuka-ke nakhona endlunkulu, ngiyaye ngifise nje ukusho ngingene endlunkulu ngoba ngazi ukuthi ngizoba namahloni nendlunkulu, kanti indlunkulu ekabani ube indlunkulu ngeyethu thina bantu. Sindazi. Kubalulekile ukuthi noma ubani oba nethuba lokuyosondela esigodlweni kangangokuthi mhlawumbe asebenze eduze kwesigodlo ngondlunkulu abantwana benkosi iNgonyama, kube khona ngempela ukululekwa. Musho ulimi ukuthi ulusebenzisa kanjani, kakhulukazi-ke obonga amakhosi. Awukho umsebenzi ongathiwa awunakho lokho okuthiwa umuntu wenziswa inhlolofo. Inhlolokhono. Bese-ke kuthi-ke uma esesenziwe leyo nhlolokhono aqondiswe lapha okungaqondile khona, ngoba endlunkulu kufanele ubone kodwa kube ngazathi awuboni. Endlunkulu kufanele uzulalelisise kodwa kube ngazathi awuzwanga lutho, ngoba kukhona into ekhulunywa endlunkulu ongafanele nakanye ukuthi ungayikhuluma ngaphandle kwesikole, nakhona ngaphakathi engafanele ukuthi ungayikhuluma. Kodwa-ke uma sekukhona izinto ey'qondiswayo, uyayikhuluma leyo nto uma uqondisa, kodwa hhayi ngobudlabha nje bokuthi usuzophuma uthi hhayi
ingonyama kuyikuthi nohlangana naye nje umtshela lokho akufanele kube njalo. Kusho ukuthi umuntu obungamakhosi ngaphezu kwakho kwafanele abe ngumgcini wey'mfihlo zengonyama ney'mfihlo zesigodlo, akwazi yena lokho, abe naleyo nhlonipho, abe nalokho ekuyiphatha. Ngicabanga ukuthi iyona ndlela engihambe ngayo kule minyaka, kodwa ngafunda lukhulu kubaba uGwala. Inyosi endala. Inyosi endala eyayibonga kubusha kwaze ukuba kuye uMdlokombane. NakuDlamini ngifunde lukhulu, kodwa into iyodwa nje kuphela uDlamini ebemehluleka ukuthi abese eqiwa yilokhu. Inkezo. Yilokho kuphela akukho okunye. uDlamini ongayibanganga kwavuma. Ngakho-ke mina ngihamba nenhlahla ubaba uGwala ngangimlalelisisa, kanti nobaba-ke ekhaya kunezinto ey'ningi angifundisa zona zokubonga. Ngike ngithi ukhona umuntu okwazi ukubonga kodwa ongalazi isiko lokubonga. Sindazo. Ngoba nje ubonga unohlangothi lokujika, awujiki noma ngaluphi uhlangothi. Sindazo. Ngoba kufanele ujike uchithe ububi, ujike uchithe. Manje uma usuzojika ngilinganise ngalesi sandla ububi ngoba nasi ihlangu futhi ukuchitha khona lapha ngaphakathi, uphinde uyele ubuye futhi ujike ngaso, wena ubuyisa ububi awubuchithi. Kanti uma uhamba uyale ujika uthi ububi ubuvalela ngaphandle, uyabuya uyale njalo. Uma ujika ngesandla sokudla lesi, ngoba isona sandla sokufika esiphethe isihlangu, sibe ngaphandle njalo, hhayi nje ukuthi ujikise noma kanjani. Ngafike umuntu uyakwazi ukubonga kodwa kalazi Isiko lokubonga. isiko lokubonga. Ngakho-ke kuningi ongafanele ukuthi bafundiswe laba ababonga amakhosi abasebancane, kodwa-ke ey'ngqondweni zabo baye bay'tshela ukuthi bazi nabo bayakwazi ukubonga. Kubaluleke ngani bangalalela umdleki, kanti khona lezi zinto abangakaze bakwazi ukuy'tshelwa. Yikho into ongayifunda ungayazi, kodwa ukufunda iy'bongo ungakufunda ngoba zikhona nasey'ncwadini, ungaba naso nesiphiwo. Kodwa-ke manje-ke kufundiswa phela lapha esigodlweni ukuthi nakhu ngaba nenhlahla, ngafika kusekhona indlunkulu eyayigane ingonyama uSolomoni ababeluleka. Kwakukhona ngisho uNdlunkulu uNdlunkulu uMdletshe wayekwakhetha umntandane, oNdlunkulu uMaphovela, intombi ey'ndala, oNdlunkulu uVilakazi ababegane ingonyama uSolomoni. Bengiqondisa kodwa-ke benomlando wokuthi kusukela kumkhulu kuza kuba uhambe kanjani eNdlunkulu, eyihlonipha iNdlunkulu, ebuhlonipha ubukhosi. Kunenge-ke ngakufunda ubaba okwaseNdlunkulu, wayekwazi okuningi okwasendlunkulu. Wena kaMsushwana, mhlambe uma sibuka nansi inyosi-ke isihlonzekile nangendlela yokuyiphatha, yokukhula kwayo, iqoqekile, ulimi lwayo kanjalo. Kodwa-ke manje nakho ey'nhlamvini inyosi mayiqopha, ey'nhlamvini ey'zophinyiswa ey'bongweni zenkosi noma ey'bongweni zengonyama, ubani lo obukayo asefe ukuthi kufanele yini lokhu kuphimiseke kanje, mhlambe akuwedukisi yini umlando noma akulihlanekezeli iqiniso elithile elaziwayo, noma akudali yini uthuthuva, mhlambe isimo esinjengaleso, ngoba iy'nyosi zikhona ziyaqopha. Mhlambe ukukhalima ukuthi ekuqopheni kwey'nyosi kungabe sekuba khona sekuhamba kube khona uhlevana. Kulokho-ke Mageba ngeke ngikwazi ukuthi ngithi ngizokwakha ngendlela mina nami ebengibuka ngayo izinto. Sindazo. Ngizosho ukuthi abantu babuka ngokuhlukana. Ngingafisa nje ukubeka lesi sigatshanyana sifishane kakhulu ukuthi ngaba inyosi engene ebukhosini kwase kuzoba khona iy'khathi ey'lukhulu. Sindazo.
ngesikhathi sokuvulwa kwamaqembu ezepolitiki imlomo kwadinga ukuthi uma uqonda ukuthi ingonyama ingubani esizweni kufanele ume kuphi, ume kanjani, ngoba khona kufanele ugade ukuthi empeleni ingonyama ufanele ukuthi ungayibonga kakhulu ngosopolitiki, ngoba osopolitiki abayona abekho elevelini yayo. Ingakho nje kuthiwa ingonyama engaphezu kwamaqembu ezepolitiki ibusa ngaphezu kwamaqembu ezepolitiki ngoba bonke abantu abalapho ngabayo. Leso sikhathi-ke ukuhlukana, ukufika kwamaqembu, sekuhlukana amaqembu amaningi, kwaqala kuba inkinga. Kangangokuthi-ke naye uDlamini, inyosi eyayinamandla amahle, kukhona lapho kwagcina usubona ukuthi usephunyuka khona phela kuze kwedlulele. Yebo, umntwana omkhulu kwaba khona lokho ukuthi mhlawumbe ngokwenhlangano alandele inhlangano ethile, kodwa uma ibongo sezithi washa nendlu wala wawuyokwenzani koKhosathu Silambile, lapho awukwazi ukuthi ungathi ngempela kwakuyinto esenhlo. Phela umntwana omkhulu lo wayeke wahlala nje esihlalweni ebambele ingonyama, uzalwa ingonyama. Futhi izinto ey'njengalezo bengithi-ke ungacishe ungakwazi ukubalula, kuningana umuntu angahambe kuthinta. Nalokhu ngikuthinta nje ngoba ngempela kwagcina sekumenzela amazinyo abushelelezi nakuye ingonyama, ngoba wawungathi wena ixabene noyise, kodwa ukuthi ungumntwana yaye kugcine ngendlela emangalisayo ukuthi umntwana wenkosi, futhi wayiphatha isidala. Konke nje lapha sekuthiwa umntwana useselwe ngisho isipunu, usedla namagundwane esitolo sikaMkhwanazi eMtubatuba. Kodwa nje kwangase zona ibongo engathi zazifanele, kodwa bakhona ababekujabulela konke lokho. Kodwa-ke isimo senyosi fanele ibuke ukuthi kakhulu iyakhela ingonyama indlela ethi ayibe sendaweni yayo, ngoba akusekho ukuthi iyahlasela iyolwa nobani. Sekukubuka nje lezo izathu. Baye bathi abanye, hhayi, ingoba mina ngangingakwazi ukuqopha. Cha, sasinzima leso sikhathi, ngoba uma imenywe ukhongolo singonyama fanele iye ngoba iya kubantu bayo. Yingakho ingonyama ayivoti, ayivotelwa, ayikho nje ngisho ku-voters roll yase-South Africa, ngoba ibusa ngaphezu kwamaqembu. Kodwa yaye ibizwe ngaqembu thizeni, ngaqembu thizeni, kodwa umuntu onokuqonda wayazi kahle kamhlophe ukuthi ayikho ingonyama emaqenjini. Manje-ke leso simo sasifuna inyosi ime ngqo, yazi ukuthi ibonga umnikazi wabo bonke laba bantu, ibonga ingonyama yesizwe sonke. Angisho-ke ukuthi kubi ukuthi obongayo noma oqophe wabona lokhu, kodwa cha, khona zakheni iy'bongo zibe khona. Ziningi iy'bongo engazisho ngoba nje ma sesile e-America, e-South Carolina, sekuba khona impela isimemo, uyabona, iyedlula siye Florida thina. Kodwa nje bathi nje bacela nje kuyaqala ukuze kulesa sifunda kuleli yaphalamende lakhona kuthiwe nje kukhona ingonyama noma nje inkosi yasiphi isizwe. Bathi bacela nje ukuba nje ngisho 2 minutes kule ndlu nakule ndlu, bathi indlu ezimbili zephalamende. Indlela ababefisa ngayo uba kwenzeke kwenzeka. Yilapho-ke ngathi khona uhlamvu nje elifishanyana, ngathi ibhubesi likaNdaba elibubule phakathi ephalamende eSouth Carolina kwelase-America. Nanamhla lokhu umbhongo walo
usezwakala ngoba indlela labayana babefisa ngayo futhi leya nkulumo yayo bayigcina ngendlela emangalisayo. Kanti ngangishilo kulo khona lapho ukuthi inkanyezi yakithi wakhangela amankengane ekhanyisela amazwe asempumalanga yakhanyisela awasentshonalanga ihlangatshezwe uDr. Carter kwelasemelika wayithwesa umqhele ngoba lapho yayiyo kwembatha iziqu zobudokotela eCoker College kwelase-America. Nakhona ifundiswe khona kwangaba mhlophe kodwa indlela abakujabulela ngayo kwaba into emangalisayo. Ngizama ukuthi umuntu lezo zinto ayayibona ukuthi zifanele ukuthi lolu hlamvu lume lungene kuningi umuntu ayihamba ekubalula. Ngenzela ke maGeba ukuthi umbuzo womntwana ngingawuphenduli ngiqonde ngoba unzima ulula. Akufanele ngibe inyosi sengathiwa iyehlulela kangaka ukuthi hayi lo nalezi nje inhlamvu zokuthinta umntwana ezithinta kumntwana bengiyibeka ngoba ungumntwana wayekuleli izinga ukuthi kwakufanele ukuthi kube nendlela hayi ukuthi wasengaze kubizwa ukuthi uyisilambi ndiya. Impela nawe Msushwane siyaqonda ubunyosi ukuthi inyosi kufanele iphathe amaqiniso esizwe, inyosi kufanele iphathe ukuphila kwesizwe ngoba uma kufika isizwe la esilahlekelwa khona indlela abokuqala noma abaphambili ekuhlinzekeni umkhombandlela yizinyosi ngoba zisuke zinomlando, zisuke zikwazi okwangaphakathi zikwazi nokwangaphandle. Ukuthi nje Msindazo uma sibuka esikhathini sanamhlanje uthola ukuthi inyosi iyabonga nje ngento engenabo ubuqiniso bayo kanti ayazi ukuthi olimini lenyosi kuhlezi iqiniso. Izwe liyaphepha ngobuqiniso bolimi lenyosi. Kuke kwafika isigaba inabesilo ngaze ngakubeka nje Msindazo ukuthi kuke kwafika isigaba la emva kwesikhashana nje kwebuze isilo uMdlokombane sekuphuma ilanga sekuthatha ingonyama lekhona njengamanje indlelamithi yamakhosi abantu badunguzela kodwa uMsindazo njengenyosi yesilo yama esikhaleni noma yama phakathi nendawo ukunikeza iqiniso esizweni ukuze ngiyakholwa nje ukuthi baningi Msindazo ababamba lolu hlangothi noma ababamba okuyikhona ngenxa yokuthi babezwe inyosi ubaba uMsindazwe esho ubuqiniso nokudabuka ukusuka nokuhlala ukuthi isilo lesesikhona siyisilo ngoba kwenzeka ukuthi nokuthi okusho ukuthi nokuthi ngamanye amazwi inyosi lingafizwe ngenyosi noma livuka izwe ngenyosi njengoba namhlanje ngisho inkantolo zokugcina seziqagulile Msindazwe ukusho mhlambe kuwe njengomuntu nje usuhlezi ekhaya ukuthi uzizwa kanjani uma ukuthi wabeka into wahlahla umhlahlandlela ngokuyiqiniso njengenyosi wonke umuntu nababe engathi bamathinta nyawo kodwa bagcina iqiniso lihlalukile ukuthi leli lashiwo inyosi liyilo. Msindazo. Wena weNdlovu umntwana lapha efika khona ufika entweni ejulile ngoba ngosuku lolo lokufundwa kwewili yomntana enkosi ngangikho Sonke sasikhona Msindazo. Kodwa engifuna ukuthi ngiye kukho lapho nje sengihamba kahle yilapho mina engathi mangibuka ukuzalwa kwayo hayi ngoba isiyothatha isihlalo kodwa nje nganaka lokho ukuthi ngokwami ebukhosini bakwaZulu siyaqala ukuba nengonyama enohlonze lwamagazi okuzalwa ikhaya konina umkhulu wayo ingonyama uSobhuza
ngapha umkhulu wayo iNgonyama uBhusha. Mm. Umntanenkosi uzozala unjalo uzogana iNgonyama kwaZulu. Ozalwe-ke ngumntanenkosi nje waphuma waba ngumfana. Impela akekho abelingana naye ngohlonze lokuzalwa. Sindazwe. Kuyibukhosi ngapha kuye kubukhosi ngapha. Mm. Ngisho kwabakwabo kekho lingana nalo owaba ngumfana kuqala kumntanenkosi. Sindazwe. Ngijabula-ke ukuthi mina uhlamvu engaluqopha nje ngiyeke zonke. Ngiyamangala namhlanje ngoba impela sekuyindlulamithi yamakhosi iNgonyama ongangey'ntaba zayo. Kodwa yimi engabuka bonke abafowabo Mm. impela beNgonyama. Njengoba nje ngisho abokhala abasokhala nomntanenkosi. Ngathi yona indlulamithi Mm. yamakhosi. Mm. Iyisilwane eside kunazo zonke iy'lwane. Sidla amaqabunga aphezulu ey'hlahleni. Ezinye zidla phansi ngobufishane bazo ngoba noma ngathiwa uyathanda uthande ngisho inyathi, ngisho ubhejane, ngisho indlovu ayidli Lapho kudla lapha khona okudla khona indlulamithi. indlulamithi. Kwase kuthi kumntwana uZebuloni wathi isilo esiphahlwe ngamalanga amabili ngoba phela iNgonyama ibizwa ngelanga. Mm. iNgonyama ibizwa ngelanga. Mm. Ukuthi iphahlwe ngamalanga amabili iphahlwe ngelaseSwazini yaphahlwa elakwaZulu. Ngase ngizothi-ke mina yincwadi ebhalwe uBhejane. Mm. Kaza isayini. Yasayinwa ngamashoba. Mm. Ey'nkomo zesizwe sonke Ziwela Msindazwe. ezaphuma kwakhangela zawela inkunzana, zawela umkhuzi, zawela uphongolo, zibheke kwelaseSwazini. Ngikusho lokho ngoba impela umuntu ongazi ukuthi incwadi leyo. Mm. iNgonyama mangithi-ke yabhala nje incwadi yangayisayela ithathe nje umntanenkosi. Siphelile incwadi. Bathandana bobaba yayibhala incwadi. Mm. Kodwa kayazi yayisayina kwisignesha yale ncwadi. Amashoba. Kwase kuba amashoba-ke inkomo zezwe lonke lakwaZulu. Mm. Yiyona nto-ke leyo eyenze umuntu-ke ame eqonda ukuthi ukusho ngani ukuthi iNgonyama lokho indlulamithi indlulamithi edlula bonke abakayise yiyo yodwa Mm. ebambe isizwe phezulu. Engithi-ke Mageba ngeke ngithi mhlawumbe kunjalo kwakuyibuhlakani kodwa kwakubuka nje umlando nendlela yokuthi umntanenkosi isigaba sakhe iNgonyama isigaba sayo mangabe umntanenkosi-ke kwiwili yakhe esethi igama okuyawuthi naye mayehlulwa yikufa kulo mthwalo asebemethwese wona kuyodlulela kwindlulamithi lena-ke wayibiza ngegama. Wena wendlovu wenziwa ngumntwana ulungele. Mm. Emva nje uma kuthiwa kababuke ukuthi yiyona isignesha yomntanenkosi. Mm. Bathi-ke bonke yiyo umntwana ulungele. Umntwana ungumdlovu. Owathi wena wendlovu wathi nembabazane ithi ukuthalaza kodwa manje kwasho ukuthi mase kwathiwa nje wena wendlovu sonke sathi wena wendlovu bayede uyena umndlovu owamemeza bayede kuqala. Mina ngabe sengibonga amakhosi mina sengiyethwesa amakhosi yona iNgonyama leyo ngawabonga wonke amakhosi ngaze ngawulanda isihlawu ngemotweni yami ile ngaphandle ngayosithatha ngagiya ngathi namhlanje sengiyabona ukuthi kanti obaba bengikhipha bengivunulisa bethi angiyeSwazini babesho ukuthi kangiyolanda ubukhosi noma ngifika kubo sengiyosho ukuthi cha impela nje bana ngikhipha ngaye eSwazini impela ngangilanda ubukhosi ngoba kwaqokwa mina uba ngibike iy'nkomo zomntanenkosi zisabikwa esibayeni kodwa-ke sesingena nazo le wayesekhona uGwala uMathambo
esekhona umndawe umfuwa kwaNgcobo. Engithi-ke cha ndaba lapho nami ngeke ngisho ukuthi kwakuhlakanipha kodwa umuntu wayelandela umbhalo nje owawubhalwe engqondweni noma uthi uyawusikelisa wawubhalwe engqondweni. Yabethi Kungakho-ke Msindazwe namhlanje sisacaphuna kulokhu inyosi uDlamini eyayiqophile. Kanjalo Msindazwe asikwazi ukuhlanekezela umlando neqiniso. Siyode njalo nasezizukulwaneni ezizayo sicaphuna sichaza ukuthi njengoba kuthiwa isilo indlulamithi yamakhosi kwakusho ngani kwakuqopheke kanjani. Kodwa sesiphetha nje wena kaMsushwana ngifisa ukuba isibuke nje njengoba siyilokotha ingonyama uMdlokombane upetshane ephuma esiqwini kade bekuvalele uHlengo Simagqaba Simanxeba Sigodla ivuna ukuthi imikhosi eminingi ibonakale ivuseleleka ngalesi sigaba ingonyama ikhona obuyingxenye yakho ngoba ubusekhaleni layo yonke imisebenzi yengonyama ebiyenza. Mhlambe kusithatha kusibekaphi njengoZulu kuyasibuyisela nemigqeni noma kukhona yini la okusisa khona ukuvuselelwa kwale mikhosi evuselelwe uMdlokombane mhlambe ke kusukela manje kuya phambili kusinikeza ini? Wena weNdlovu noZulu wonke nohlanga lomhlabathi ngonyama ayikho into eyaba isibusiso eyedlula ukuthi uNkulunkulu ingonyama ekhotheme ingonyama uZwelithini kaBheka uZulu kaPhumuza uZulu kaDinga uZulu kaCetshwayo kaMpande benoShaka nasenza benoShaka nodingane bakasenza ngakhona. Ukuthi ingonyama ivuselele imikhosi kwaba isibusiso esikhulu ngoba ngaba yikho into ehlanganisa uZulu. Imikhosi ihlanganisa uZulu. Umkhosi womhlanga uvuselelwe ngo-1984 Sindazi. kodwa esekhona umntanenkosi njengoba agana ngo-1977 kwavuselelwa umkhosi woswela ngo-1990 okuyinto enkulu. Le mikhosi yonke sivuselelwe neyamaganu neyesivivano kwawumkhosi wey'thungo yayikhona ebukhosini bakwaZulu. Kodwa-ke emva kwempi yasesandlwane kwabulawa konke-ke kwathiwa ingonyama ingabe isabiza ngisho amabutho ingabe isabahlanganisa ngisho abantu abedlule 50. Ucabange ukuthi uZulu ungakanani. Kodwa-ke ingonyama lena-ke ekhotheme uNkulunkulu wathi kuyinika insuku yakwazi ukubuyisa yonke le mikhosi. Imikhosi iyimpilo esizweni, imikhosi iyimpilo kohlezi esihlalweni sobukhosi. Imikhosi iyona ebuyisa ngisho umnotho ezweni ngoba makuthiwa umkhosi womhlanga impela kubhukhwa kugcwale indawo zonke zokulala nakweminye-ke imikhosi kunjalo. Kodwa nje uZulu akabambelele phela emasikweni nasemikhosini ngoba nje uthi uhlehla kancane ingonyama ibikisho impela imvunulo kusukela kuyingonyama sosuthu emva kokubuya ekuboshweni yabe isiyincipha nasengonyameni uSolomon ayibangisabaningi. Kodwa-ke ingonyama ubhejana aphuma esiqwini uMdlokombane avuma ngentaba ukudla amadoda yiyo eyabe isivuselela ngisho imvunulo igcine enye impela isithi akuphele lamahawanyana amancane akubezi ihlangu. Impela usuyambona uZulu eyiphethe ihlangu emikhosini eyonke ebalulekile. Kodwa umntwana kuthintela phayana ukuthi-ke uDlamini njengoba ayeqopha kukhona-ke lolu hlamvu olubalulekile oluthi Mhlahlandlela uhlamvu lukaDlamini. Umhlahlandlela wamakhosi wawocetshwayo wompande onyawo zinhle ey'kandawo engakhethi mabala zigxobe lapha kaze kunyathele khona noyisemkhulu ibheka amagede avuleka wamahamba ushwenga napasi napasipoti
samethuka Esephakathi. eseseswazini yakhethelwa ingane akolo bamba zathi thatha ndabana kumqhamu lakho uyoyiqhamulela ngawo enaleni lapha ke Awu, kuze madam. kuthiwe kukhona uba ibalulekile leyo owangena ngenapasi napassport umntwana wayebizwa kuthiwa umntwana uqebe bethu umntwana uqhogolo wabazalwa ngonyama Solomon Sindazi. okwathi ke ma kuthiwa kamabhasi amabili awaphelekezeli ngonyama azofike agcine border gate wona ke abantu abengaphethe pass umntwana ke lo qhogolo umntwana uqebe wayengakazi nje avume ngisho ukuthatha ipasi behluleka ngisho ngonyama ubhusho obukhali imncenge imnika imali ithi akayoshaya ipasi ayidla iqede lapha kwaNongoma wagcina ke seboshwa ke boshothi kana pasi wathi ke yena ngeke alithathe ipasi kuleli likaMpande Awu bakwethu wenkosi. wathi nje wathi manje ngingamani ithatha isibhamu isibeke la afuqe okuhlekisayo mala amabhasi sekuthiwa ke ayajika lapha eborder gate iya ke kulapha ezikhulwini zamaphoyisa aseSouth Africa ithi ngicela nivulela uqebe edlule inkosi phambili ngizawufika nje ngibeke inkosi bese ngibuya laba abantu ohamba nabo cha bonke ngizawuhamba nabo ngiyophinde ngiphume nabo ngesikhathi esithile kwakusenzima ngaleso sikhathi amabhunu ukuthi alalela umuntu kodwa isimanga ke impela bamvumela umntwana uqebe wangena namabhasi akanalo nje ngisho ipasi Asayiphathe ipassport. yilaba abantu angena nabo abana passport kodwa ke bangena okwaba into enkulu ke ingakho ke lolu hlamvu ke ngiluthinta ngoba lumqoka ukuthi mhla engonyama isiyo mukela umntwana enkosi impela kwangena wayengakaze abe napasi napassport umntwana uqebe lo engithi ke cha ndaba umuntu akakuthokozele okucabangile kanye nalezi insizwa osebenza nazo kuningi umuntu ongathi maye imibuzo ihlelwe kahle umuntu akuphendule okunye kenjalo kumehlule ngoba ngeke sikwazi konke kodwa njenge ngijabulela ukuthi umntwana ayinika isikhathi nalaba benkosana nabo ukuthi ke kube khona lengxoxo ibalulekile uma iyogcinwa ngendlela ngisho singasekho ziyobona impela ingane ukuthi kukhona into umntwana akwazi ukuthi akayisenge kuleli ikhehlala semdletsheni nalo futhi lisenge lapha kumntwana ngoba ukusenga kungapha nangapha ubengeke umntwana mayengeyona insenge azi ukuthi kukhona esengwayo ngakho ke azibuyeke inhlazane usuku nosuku ngoba makuthiwa nje ukukreza kwakuthi makusengwa insizwe endala ibhekise umbele ngakukhamise ikusengele phakathi emlonyeni kwakuthiwa ke ukukreza ke lokho ukukreza kwakubaluleke kakhulu kubantu bakwaZulu ma ibutho lizobuthwa laliqala ngokuyokreza qala laqeza ngonyaka othile lase liyobuthwa ngonyaka othile engithike ngamazwi ami nje ke lawo okuzwakalisa ukuthokoza okuncane esesikhulumile yabezimo. Cha wena kaMsushwane sithi mhlambe ake sisileke okwamanje ukuze ithole linganceli size sibuye ngoba inqolobane le nina besilo engihlezi nayo usomlando uma sizwe sikaZulu sizwe sikaPhunga noMageba sifiswa ukuba siqhubeke siye phambili asinakwenza lokho uma ngabe singalazi imuva lethu abazi kangcono ngezulu saphesheya bathi sifunda umlando uze sikwazi siqonde ngemuva lethu sikwazi ukuhlomela namhlanje bese sihlomela nekusasa uze sikwazi ukuyithuthukisa ilokho Msindoze siyathokoza kwamanje lalela ekhaya siyabuya indlondle nophapha ekhanda kamenzi yaba ke ulalela lo muntu omemezayo umemeze ngathi uyakhala uyalila uthi igula likajama lichithekile ichithwa ingqole endala yakithi kwamalandela